ngoba ningcotshele khona lo ukuthi kungabhidlike ezandleni zenu. Siyayakha imizi kaNkulunkulu izindawo ngezindawo. Masiyakha lemizi kwadingeka ukuthi sibe namakomiti amelela ukuthi lokhu akuyenzeka lokhu akuyenzeka lokhu, kodwa ayingamiseli ukuthi asizophatha befundisi eNazaretha. Bahlupheka kangaka abefundisi ngekomiti kwenzeka kanjani eNazaretha. Bathi abantu benesandla sikaShembe sibagcobile bahlushwa yithi singabantu kumi kanjani. Senzani eNazaretha, sibheke phi la sibheke khona. Sibheke phi la sihlala sokuthi sibheke phi la sibheke khona. Umfundisi mase sebenhlala sokuthi asihambe eceleni eNazaretha. Imuphi umthetho asazowushaya ebandleni? Imuphi umthetho azokhuluma umthetho waShembe ebandleni mase kwesaba umfundisi? Ngoba nakho wena uyikomiti. La ngizotshela umfundisi ngomthetho kaShembe. Noma lalizobhekelela ukuthi umuzi kaNkulunkulu sihlela kanjani baba naka esesikwenzile kuza la siyobona ke baba ukuthi konke kuhamba ngendlela efanele yini. Sasishaya umthetho manje eNazaretha. Sibheke phi lapho sibheke khona. Asibuyele endleleni bantwana beNkosi. Mshumayeli wahlupheka umkhokheli ebandleni yini nibangani nomkhokheli? Wahlupheka umkhokheli ebandleni Mshumayeli nibangani nomkhokheli? Umkhokheli waba yiquthe phezu komshumayeli yini manje? Wasuba iquthe manje ebandleni umkhokheli phezu komshumayeli yini manje? Asibuyelane endleleni kaShembe eNazaretha. Angathi sicotshiwe sinika umsebenzi omhle kangaka uNkulunkulu ngokusethemba bese thina sikudicilela phansi. Kuyoba ihlazo lingakanani abantu befisa ogeni bethe awunanga umshuzi. Ofanele ukwazi wena ufana nentambo ufana nokotini phambi komgcotsho kaNkulunkulu. Uyabona kunalesi silwane esithiwa inkukhu. Angiqondile ukushumayela eNazaretha. Kodwa kufanele sishiye ukuthi ithuba esinalo yilesi lesikhumbuzo uba sikwazi ukubuyisana eNazaretha. Uyabona inkukhu mayihamba lamatshwele ayo. Ugcina usubona sekuyiya sehola inkukhu phambili. Uyabona ngathi sehola phambili liyawathatha ukhozi. Manje selahli sekuyiye inkukhu ehola wamatshwele ayo phambili liyawathatha ukhozi. Basopanike bantwana beNkosi. Lunganithatha ukhozi ngoba senihamba phambili manje ningamatshwele. Abe inkukhu ewilandelayo ekusho ukuthi naku ukudla la kungakhona. Kodwa mase kuyagijima phambili. Sekonakele. Singaloni ibandla likaShembe eNazaretha. Singaloni ibandla likaShembe. Amakhosi ngobe khona awazelanga uzothetha amacala semabandleni. Azokhoza uNkulunkulu wawo ahamba ehlalela emakhaya. Ahamba bheke nezindaba zesizwe. Nasenwenza thetha amacala asesontweni kumi kanjani? Sibangani sikholwa eNazaretha? Futhi uxabana ungena kanjani ekukholweni eNazaretha? Kungena kanjani eNazaretha ukuxabana ekukholweni? Senyanyana ngayo nje sibangani. Nkosi yamakhosi, senze ukuthi sikukhathalele baba. Senze uthande sikuthanda ngalo. Asifezi inkosi yamakhosi ukuthi ngesikhathi sethu uthi uNazaretha babhidlika. Sicela Nkosi ungene ezingqondweni zabo bonke laba bantwana bakho abalapha. Bakwazi inyazo lezokuthi ngubani. Ngakubona Nkosi yamakhosi
ngihluphekile ngibasala lemdwetshwa into emzimbeni ngibasala lemdwetshwa into emzimbeni usengidwetshiwe baze bafika laba bantu ngelinye ilanga ngababona umuntu omnyama nomlungu ongathi usephuphile ukuba umlungu babili laba bantu abafike bangisike baphatha ireza laba bantu ngabika kuwe Nkosi yamakhosi ngikhumbula ngifika eBuhleni kunomsebenzi engangwenza lapha eBluff mase fika mbika Nkosi yamakhosi ukuthi ekulaleni kunento engidwebayo sebeze babonakala laba bantu kodwa isimangaliso maNazaretha sengathi Nkosi yamakhosi ungayiveza kulaba bantu ngubani ngoba mhlambe khona esihlezi nabo lapha nje namanje basangabaza Nkosi yamakhosi bathi mase bembabhile abantu bengisika ngathi mangikhala Nkosi yamakhosi ngithi ushembe nyazi lwezulu bavele baguqa laba bantu bavele baguqa laba bantu mangikhala ngibiza unyazi ngathola ithuba lokuthi ngibaleke maNazaretha sengihlala phansi Nkosi yamakhosi ngicela ukubeka kodwa ngenzele khona kuthe ngiseBluff Nkosi yamakhosi kulo msebenzi sasiwenza kunomlungu lapha na wesifazane yazi umuntu wesifazane mayephethe emsebenzini uyafuna ukuthi abona kathi mphethe mina wayengasithethise likhono kwalapha kwathi ngolwesihlanu ngase ngitshela insizwe sasinazo wathi mina njengamanje ngiyakhuphuka ngeBuhleni uyagcina ngci ukungithethisa uthethise nalodwa mina ke phinda ngithethise bahleka ngahamba ngayeBuhleni ngihamba nenye insizwa yakwaMqungebe masifike eBuhleni lapha ngafika ngabika Nkosi yamakhosi kunento esiyifundayo lapha hayi umlungu wesifazana akasithethise likhono kwala yathi Nkosi nawe uyakuthethisa indaba ezithi ngathi baba wathi Nkosi ibusisa ngathi amen uyingcwele maNazaretha uNkulunkulu ophambi kwethu maNazaretha ngicela ningadideki bantwana benkosi ngathi mangifika ngathi insizwe nangalala nazo yasembuyile angeke phinda ngithethise mina lo mlungu bathi awubiyela uyaphinda futhi lamazwi akho ngathi ngisho njani phela angeke phinda washaya umsombuluko oqala komsebenzi lo ngathi mina ngiyiNazaretha wathi angichazele umNazaretha ngamchazela wathi wafika kanjani kule nkolo ngachaza njengoba umntwana kwethu kade beka nje ayibeka yonke indaba eyenzeke ekhaya ngathi ingakho ke sithi thina ushembe uNkulunkulu wethu thina abantu abamnyama maNazaretha wabe sengithuma emotini wathi kunephaseli lapha emotini namba 3 ubuye nalo mase ngihamba ngafike ngavula ngaphasela mboni phasela mina bese ngibona ikhenti yakhe bekwe phezulu kwesihlalo bese ngiyithatha iyona phela khona la iphasele khona la mase ngibuya nayo wathi ulibonile iphasa ngathi yilo lele nefica emotini wathi yahlale phasi sihle nabo bacabanga ukuthi kunomuthi maNazaretha wayesethetha ngapha la ngapha hayi akushiye kanjalo nje kona lokho abuze kahle Biyela uzwile understandile lento kade ngiyikhuluma sihamba noshembe maNazaretha sihamba nonyazi lwezulu uma amehla ke ngaboni cela thandaza uNkulunkulu abonisele ukuthi ubani lo phambi kwethu maNazaretha ngoba kungenzeka ukuthi kawuboni kungenzeka ubusangabaza namanje cela ungabaza kusuke eduze kwakho ngoba sihamba noNkulunkulu bantwana benkosi Nkosi yamakhosi anginawo amandla okubabaza ngimncane kakhulu kodwa ngiyacela ukuthi ubaba nobaba mkhulu kube yibona Nkosi yamakhosi abangidumisela wena zingasali nezalukazi ekhaya nazo ngokunjalo
Zingibabazele wena Nkosi yamakhosi. Ngicela ungasuki kuwe. Ngicela bonke laba bantu Nkosi yamakhosi bangasuki kuwe baba. Ngicelela nemndeni yabo nayo eseyalala othulile umhlaba Nkosi yamakhosi uba ivula abantwana babo izingqondo babone ukuthi ubani lo bamlandelayo. Ngalawo mazwi Nkosi yamakhosi, Nkosi bosisini kuzwile. Amen.